Kusho ukuthi uthi unesimilo esihle bese kufika umuntu ocorrupt azolimaza isimilo sakho. Inkosi yami. Igcine ke into uNkulunkulu kade ekunikeze yona ifa ngendlela uze uyijwayele. Into eyenza ujwayele leyo nto ingenxa ukuthi usuke so corrupt. Once wa corrupt awubusaba nandaba, uye uthi anginandaba na namuntu. Ikhonto enjalo umuntu ongathana ndaba namuntu ebheda ngoba negama elikhulu. Nganza kwethu, ningajwayelani nabantu ababi, leyo nto iyomosha isimilo sakho. Kuthi angisho njalo nje sengivala ukuthi ngani sama ngane sika baba, ningajwayelani nabantu aba noma ngaphathi iBhayibheli afunde isiGreek nesiHebheru. Lowo muntu memubi ungajwayelani nabo, naye uyonakalisa icharacter yakho. Baleka kulowo muntu. Iministry yakho ishone phansi nje wajwayelana nabantu ababi. Uhambo lwakho lushone phansi nje wajwayelana nabantu ababi. Umshado wakho walimala nje, walinyazwa ukuthi wasuke wajwayelana nabantu ababi. Ukukholwa kwakho akunakalanga nje, ukholwa kwakuhamba wedwa, wasondela abantu ababi empilweni yakho, kwase kunakala ukuziphatha kwakho okuhle. Bengiyothi nje ngane yakwethu, singakafike Soweto, balekela uNkulunkulu, suka kulaba bantu ababi. Umuntu ufike kuwena ephethe iBhayibheli, egqoka uthayi, efaka iduku ekhanda, waze wamethemba, ucabanga ukuthi umuntu omuhle engezi nezwi likaNkulunkulu. Umuntu uma engezi nezwi likaNkulunkulu ungcolisa amadlebe, ungcolisa amehlo akho, ungcolisa umlomo wakho. Baleka kulowo muntu. Lithi iBhayibheli ukujwayelana nabantu abambi konakalisa ukuziphatha okuhle. Ngiyafisa bafowethu sithandaze. Oh Jesu. Ngikuthandazele mfowethu, sengiyathandaza. Thank you Jesus. Nawe ngane yakwethu, uma kungenzeka uNkulunkulu usekhona, uNkulunkulu uyakuthanda, uNkulunkulu wayazi ukuthi uzodlula enhlungwini nje. uNkulunkulu wayekubona, wakubona uNkulunkulu. Namhlanje ngizothi buyela kuNkulunkulu, wajwayelani nabantu ababi. Baba ongcwele, Thank you Jesus. Baba onamandla onke, Siyabonga. ngiyathandaza Thank you Jesus. egameni likaJesu Ngegama waseNazaretha, inkosi egcotshiwe. Baba, Yes, Lord. oh, uyabazi abangabakho Igama likaJesu. owabakhetha kwasemaphakadeni. Yes, Lord. uNkulunkulu wethu ongcwele, wathi uthe ezwini lakho awuyuvuma, Yes, Lord. uNkulunkulu wethu, unyawo lethu lushelele. Yes, Lord. Lithi izwi lakho asikho isikhali esenzelwe